Bafowethu sanibonani. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila. Umfowabo Mkhonzo nibingelelayo. Today kuyi Tuesday 28 July 2026. Siyabonga kakhulu. Ngicela ukwamukela ama new subscribers to this channel ku YouTube. Ngiphinde ngamukela ama new followers to this channel ku TikTok. Ngithi thank you so much for being here. Ngiyabonga kakhulu. Bese ngicela uma ungaka subscribe, usubscribe la ku YouTube. Press nje khona la uthi subscribe, it's free, you won't be charged any cent. Kanjalo na ku TikTok press la follow, it's free, you won't be charged any cent. Ngiyabonga bafowethu. Ngicabanga ukuthi izolo nge 27 July sisibonile istatement esikhishwe iMarch and March movement eholo mama uJacinta Ngobese Zuma, la khona iyakhuluma nje ngezinto ezihlukahlukene ngemisebenzi yeMarch and March nama plans moving forward and all that, but into ebaluleke kakhulu engicabanga ukuthi ithatha amehla abantu abaningi yilapho khona iMarch and March ikhulume khona ngokunqamula ubuhlobo bayo no president wamabhinqa uNgizwe Mchunu. iMarch and March kubeke kwacaca ukuthi ibunqamlile ubuhlobo noma ukusebenzisana kwayo noNgizwe Mchunu. Kunezinsolo ezisolayo iMarch and March ukuthi uNgizwe Mchunu uhlangana ngandlela thile nabantu abafuna ukudestabilize iMarch and March. Ikubeke kwacaca ukuthi izinsolo. Uyayizwa leyo nto le. Ayikasho ukuthi ukwenzile lokho engikusho kodwa ithi izinsolo. Allegedly kunezinsolo zokuthi uMchunu kukhona izinto ezithile ezingama offer noma izinto ezithile anikwa zona ukuze destabilize iMarch and March. Sisazobona kodwa ngoba ithi iMarch and March isaliphenya loludaba, isagqilile kulo, iyaliphenya, izothola bonke ubufakazi bangaphakathi. Siyazi ukuthi nge-29 June ngobusuku obandulela i-30 June la kwakuzoba khona ne-deadline yokuthi abokufika abalanga emthethweni bahambe. UPresident Ramaphosa wabiza i-meeting la ahlangana khona noNgizwe Mchunu noPhakela Umthakathi nabanye ababehamba nabo, yabo. Mhlawumbe nje kunikhumbuza kafishane na ivideo la iclip nayi awuyibheke le clip uzibonele ukuthi obani ababekile meeting. Uma umusha kule channel wafethu namhlanje njengamanje ebusuku uNgizwe Mchunu kanye noPhakela Umthakathi kade beyobonana ke nomengameli uPresident Cyril Ramaphosa beyoxoxa ke bafethu, njengoba ke sazi ukuthi kusasa noma namhlanje ekseni iMarch umhla ka-30 uJune wayi deadline eyayibekiwe kuPhakela Umthakathi ukuthi ke kumele ushaye abantu bokufika sebengasekho kulelizwe. Bafethu umhla ka-30 sofikile, so mengameli kubone kwethu belihle kakhulu ukuthi ke ahlangane Ngicabanga ukuthi uyayibona le clip. Kule clip kuyavela ukuthi uNgizwe nangeduze no President Ramaphosa simbonile ngapha uPhakela Umthakathi ubakake uPresident Ramaphosa, baseduze noPresident Ramaphosa. So ke umbuzo omkhulu uthi ingabe meeting lena yaba khona kanjani, kweza kanjani ukuthi kube nale meeting, because that's very key, that's very important ukuthi le meeting lena yaba khona kanjani. Yayibona leyo nto, bafika kanjani kule meeting le. Asimazi uNgizwe Mchunu akaze akhipha ama details ngendaba ukuthi meeting yahlelwa kanjani and everything, but uPhakela Umthakathi wachaza yena ngokwakhe ukuthi ku meeting wafika kanjani. Ake simuzwe nange ezikhulumela uPhakela Umthakathi. Ngifuna ukuthi sikubheke konke lokho ukuze sifike mhlawumbe esinqumeni sokuthi iMarch and March izigcina ibunqamlela ubuhlobo bayo noNgizwe Mchunu. Lalela uPhakela Umthakathi ukuthi wafika kanjani meeting noPresident, kwenzeka kanjani, nangechaza. Yenqaba lensizwa kwathunyelwa umuntu wesibili ngenqaba, kwaze kwathunyelwa umuntu osePhalamende
wangifonela uxolo wangifonela umuntu osephalamende wazichaza ukuthi ubani kwayima ngivuma ukujika eStanderton baqala ukungifonela ngakafika eStanderton bangifonela ngibheke eStanderton kwakusasa le 35 minutes ngifike eStanderton ngajika eStanderton ngabuyela emuva eGoli ngahamba ngayohlangana nomongameli abaningi ke bakhala ngokuthi kungani uJacinta singamtshelanga thina uJacinta sengihlale naye imhlangano cishe emithathu ngahlala umhlangano naye nomkhwanazi nobaba umkhwanazi uNhlanhla umkhwanazi ngahlala umhlangano noPremier ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier futhi kule mhlangano yomthathu angaze ngimfonele uJacinta ngithi akeze emhlanganweni angaze ngimfonele ngoba kwakungemina engangibiza umhlangano awukwazi ukumenywa emhlanganweni bese ummema bakhe abantu futhi nawe umhlangano oqala sasibizelwe lapha eMarine Parade sahlangana saficana sesificana khona ngoba umuntu owayebiza umhlangano wayesifuna sonke namanje nje oba sibizwe sifonelwe ulona osifonelele sibizela emhlanganweni kaPresident umhlangano kwakulokhu kuhlalwe ngo2 mina ngisemashini uPresident akangifunanga ngo9 ebusuku kwakufunwa mina ngizonikeza uPresident isiqiniseko ngoba nizokhumbula ukuthi uPresident wayihlangene neNgonyama ngayizolo iNgonyama yamnikeza isiqiniseko sokuthi uphakele umthakathi ngiyamazi angeke abantu bone mangabe ekhona lapha azobe khona uPresident akakhululeke ngeke kuze konakale lutho uPresident ufuna lelozwi kimi ufuna ukuzothi ndoda ade ngihlangene neNgonyama iNgonyama ithe akuzukonakala lutho kunamazwe akhathazekile asaba ukuthi azolanda idumbu eSouth Africa ngenxa yakho ngathi mina President ngeke iziyenzeke le nto ngayethembisa iNgonyama ngamethembisa uPremier ngiyakwethembisa nawe President uma kwenzeka kufa abantu bebulawa ngabantu abazobe behamba nami President cela ukhiphe order yokuthi umkhwanazi akangibophe ngathi ngiphuma kuPresident ebusuku ngo11 ngabe ngithola ucingo lukababa uGeneral ubaba uNkwali yenkosi wathi indaba wangethembisa wathi ngeke kwenzeke lutho ngicela kusasa kwenzeke lokho ukuthi kwenzeke ngalendlela owasho ngayo wathi kuzokwenzeka ngayo ngaye entabeni mina wengane zakwethu abanye babehleka bethi ngumfundisi yini abanye babehleka bethi sungazi uyokhulekela izowunamba bani namhlanje nquma umhla ka30 abanye babesho njalo namhlanje ngiyokhuleka babesho njalo nayizolo bebelindele okubi kwangenzeka ayikho into eyimfihlo ekhulunywe phakathi kwami nomongameli abanye ke omunye nje izolo ngifonelile wathi ayiphakela sengiphoxeke kabi umuntu omkhulu wathi sengiphoxeke kabi manje kuthiwa wena unikezwe imali uPresident kusho umuntu okade engekho uthi nginikezwe imali nginikezwe uPresident ngangena ngigqoka amashoba kuPresident ngibathe nalo ibhayi ngigqoka uBrenwood Rust namashoba ngiqimbile ngangena ngahlangana naye ngigqoke kanjalo ngaphuma ngigqoke kanjalo ngangena nongizwe nomholi lona esasihamba naye nongubani sangena sigqoke kanjalo saphuma sigqoke kanjalo akekho umuntu owaphuma nemali lapha abantu abayeke ukuqagela izinto okokuqala okwesibili abantu abayeke ukuthi uma bezonda ubaba uRamaphosa uPresident bese befuna sonke simzonde mina ngizondani kodwa engakutshela uPresident ngamtshela uPresident wazi wangibuza ukuthi ngafundaphi ngoba ngamela ubudoda laphana mina ngamtshela uPresident okokuqala wayizocela uPresident ephakamisa isiphakamiso sokuthi singakwazi ukuyihlehlisa lento ingabi ngomhla ka30 ngamphendula uPresident ngathi ngeke kusenzeka President Uyamuzwa kuphakela umthakathi uchaza ngokweside lakhe ukuthi meeting yafika kanjani kuye uma umlalela kahle la ukhuluma ngokuqiniseka nangendlela econvinceayo ukuthi babe lokhu bembelesele ngecall ukuthi ayomeetha noPresident. That was on the 29th of June kuzoba i-deadline ngakusasa. So you ask yourself ubani lo wayeloku ebelesele efonela uphakela umthakathi kangaka noma ake ngingabuzi ngalendlela ake ngithi ubani lo owaxhumanisa laba babefonela uphakela umthakathi naye uphakela umthakathi bayithola kanjani inamba kaphakela umthakathi bamlandelela kanjani ngalendlela njengoba zachaza la ukuthi
waze waphoqeleka ukuthi ajike asase Standerton wabuyela back endlini zombuso kuPresident Ramaphosa wayomitha naye. Ubani lona owahlela yonke lento? Angisho ukuthi ngithini kodwa siyacabanga manje nawe nje obulapho nje uba nje uhlelo ucabanga mhlawumbe emqondweni wakho kuyafika ukuthi who has access to President Ramaphosa? Ubani ocabanga ukuthi wakwenza konke kwenzeka injongo kungenzeka kwakuyini ngale meeting? Ngoba kuyatholakala la ukuthi mangikhumbula kahle angazi noma umama ukuba yini owaveza ukuthi uPresident Ramaphosa akusuye owanxenxa laba uphakela noNgizwe ukuthi babe nemeeting naye, kodwa yibo oNgizwe nophakela abafuna imeeting noPresident. Nangu uphakela useyakuveza ukuthi yena ezuphakela walandelelwa ukuthi ayomitha noPresident. Akuyena owayeforsa indlela eya endlini kaPresident, kodwa kwakulandelwa yena uphakela. So uNgizwe yena kwenzakalani ngoNgizwe? uNgizwe yena naye ngabe walandelelwa yini, wabeleselwa njengophakela naye ukuthi ayomitha noPresident Ramaphosa? Kuyadingeka ukuthi umchuna akayichaze leyo naye simuzwe ukuthi yena wafika kanjani endlini zikaPresident Ramaphosa. Nangu uphakela sowuchazile. So sikhuhluziza amakhanda manje bafethu, sizama ukuthola la ukuthi imatch and match ifike kanjani kulesinqumo efike kuso, ngoba besingekho lapha yana mayenza le decision yokuthi ikhathe ubuhlobo bayo noNgizwe. Ngiyayibona leyo. Kodwa ke mhlambe for ama details ngediscussion efana nale ake silalele la ithokululanyana ke le video engizoyifaka la. I-discussion ephakathi kuka King Bhaka no Mancenza lo MK Party noma welakho futhi ulalele la bekhuluma khona ngabacabangayo ngale meeting. Siyazi babengekho kule meeting oKing Bhaka noMancenza, kodwa ngicabanga le conversation yabo le engizoyifaka la izokunika umqondo ukuthi ngempela leya meeting yaba khona kanjani and possibly yini eyenzeka kuleya meeting. Engicabanga ukuthi izokunika nawo umqondo ukuthi imatch and match ifike kanjani esiphethweni sayo ngoNgizwe Mchunu. Awulalele la uKing Bhaka noMancenza bekhuluma ngendaba yaleya meeting noPresident kaphakela noNgizwe. Awulalele la. Abantu bagcina bekhuluma ngeplanning kaJesinta nophakela umthakathi ngezwe, kanti nawe ungomunye wabantu oconcern ngezwe. That is why ukwazi ukulwela abantu ukuthi abangene emsebenzini, yabo. And kunenye into la okay, ngicela ungiphendule before ngibuza omunye umbuzo base ngidikela omunye umuntu. Okay. Undabandaba kumele eqala achaze ngale mali ukuthi kwakuyani. Okokuqala lo. Okwesibili engakachazi asikwazi ukuthi sisebenzisane naye. Uthi ayikho imali. Uthi ayikho imali. Into ayisho yena uthi imali ayikho. Inkinga uphendule ungabuzwanga umbuzo. Angisho ukuthi ikhona noma ayikho yini. Ngithe mina kwakuyani. Yabo. Bawuthula abantu Mancenza baze kuwena. Khona umuntu oze kuwena wathi khona imali. Khona umuntu ekuthi uthatha imali uthi angiyithathanga. Kunabantu abawuthupha umuntu wami umuphi ofuna umkhono? Yilo othi khona imali ethathiwe noma yilo othi angiyithathanga? Ukhona muphi la? Yilo othi khona imali ethathiwe. Why umkholwa lo? Ingoba kunofakazi. Buphi ubufakazi? Sesidlulile kulo question. Inkinga iyona ngesinabo ngamanje. So as a result isho ukuthi asikwazi ukuqhubeka ama-content engaphenduleki. Iyabona bhuti wami, because bawuthu uthi lona uthathile lo, uthi lona angithathanga mina, and wena ukholwa yilo lo uthi angithathanga. And into mayisifika la khona kumele kube khona isinqumo esithathwayo, kumele uveze ukuthi why uneshock ukuthi uyithathile, then sonke sojika sambe nawe ukuthi uyithathile, so supporta wena sithi akaveze because sesiyabona uyithathile. Okwamanje umuntu esimkholwayo yilo othi akayithathanga, ngoba lo uyithathanga uthi abukho ubufakazi engizoveza ngoba vela ayikho into engiyithathile. Uma uthi uthathile
uthi lona kulungile ngoba uyasho lo uthi mawukuthi mfowethu khona umuntu okutshelile wathi ngithathile tshela lowo muntu enikuthatha ngoba lowo muntu okutshelile ngiyalwa naye kungenzeka ukuthi impi yami naye uyisebenzisa ukuthi ahambe ngikhuluma kabi kubantu ngenhlanhla ke mina ngiyayazi ipolitiki ukhumbule phela baka ukuthi ngikuvezile ukuthi mina ngazi before okokuqala ngiqala ukwazi ngangitshela yena uphakela umthakathi ukuthi kunje yazi sikhuluma kambi nje ngomuntu engekho ukuhlelekile nje ubezoba khona ngoba manje uma ukhuluma ngomuntu engekho kube ngazi ukuthi uyahleka uyabo no khuleka ulive usukhona umuntu bengabe ukuthi uyabona ulive kunabalandeli baphakela abalandeli bakho abalandeli ba Jesinsa abalandi abantu ekade bemasha ngoba abantu ekumele ngabe bayalwa la ilabe kade bemasha nabo bangalwela ukuthi sesiphuvile ukuthi khona inyuka ephumile phela inyuka ejealous ibiza ngeCrown khona inyuka ephumile kule nyuka le nidle nodwa kodwa beshiswa ilanga sonke yilapho la ngavuka khona inombolo kulabe kade bemasha so lo uthi ayikho imali engiyithathile as a result I'm going to produce nothing lona ubungekho mngani wami ithathwa le mali you were not there you were not present umuntu okwazi ukuconvince ukuthi khona imali ephumile and lo muntu okuconvincile ukwazile ukuveza into eyenza ukuthi uzukholwa ngomlomo lo muntu okuconvincile ugude ekukhulumeni kuyamazi mina ngiyamazi upastate hey wake no ngiyamazi into uyidweba isuka la iye la bese funa bakclear yena ngiyazi nikhathwe into encane bangani bami dala lo muntu okuconvincile ukuthi mfethu lalela ngicela umnike into engizoma kuyona ukuze mfethu lento sikwazi ukubuza lo ukuthi mfethu nansi imali siyayibona mina ngakhombisa noma yini ongayifuna ngakhombisa ibithi ke ungathola ukuthi mhlambe wena lo mcabangayo umuntu yes noma mhlambe athothi ukhona akushilo kumina kodwa mhlambe akuyena ngimkholwayo ilo munye wenge ngamkholwa ilalela baba nami ngiyamkholwa bengafuna manje ngamkholwa uyabona lo ngimcabangayo inkuzi malanga baba istrategist baba lesiyana mase sishilo baba hey sesefuzeli wenge ngasikholwa isona phela sungqondo wayo yonke into ebesihlela masithi kunje uyazi sidinwe yini bafundisa strategist sidinwe ukuthi inhloso ebesithembisa abantu yona yenzekanga leyo ukuthi imashi ngamkhona into ebeyifuneka my brother ukuthi ayingamkhona imashi hey sanyanya hey sinyanile asiyasibizi ngegama kodwa ngiyamhlonipha leyalova hey unawo lamandla okwazi athi beyikhuluma mina baba leyalova kwathi baba engigaxelisile ngagaxeliswa uyena mina kokhela ukhumalo ngangingazi ikhele ikhumalo mina uyena wamfaka uyena usuyicishile iMike ba usuyicishile iMike vole iMike awu ngeke macinza hey nathula zinja hey no rabishi wahamba washiya umfazi wakhe usehilthini nithuli ngeke nibhali ngiyayazi mina ikhono lakhe bafu ikhono lakhe akekho wrong ikhono umehluko enye into kumele uyisefe before you take it to public nami ngicela ukwehla manje sengiyavalelisa bafowethu nawe Mancenza imalo nayo bafo ngoba uye eThekwini ungadlula kunkosi yami lapho uKing akuqinisa ube right uvikeleke ngoba manje uyabona nje ngokubuka kwami hayi kumele uvikeleke ngempela uye kuKing uzokuvikela ngezinto
yabona nami nje kuba nginayo imali kamakhandakhanda ngabe kade ngimthathile. So ngoba wena uright ke udlule kuKing ekusize wena Mancinza mfowethu. Hayi manje uzalo ukuthi ungaphenduli lapha. Ngiyabonga bhuti wami Madlokovu. Wehle kahle bhuti wami soxhumana kahle my brother yes. Give Nami up my the king tactic. like Uyayizwa ke indaba? After sengifake onke lama video ngendlela owabuka ngayo wena kufikane emqondweni wakho. Uzwile for example uKing Bhaka la ukhulume ngestrategist. Uyamuzwa indlela asibeka ngayo le strategist uze uthi yisona esasamhlanganisa naye no Kelly Khumalo le strategist lesi. Wayengazani nabo Kelly Khumalo futhi samgaxelisa kakhulu le strategist. Mawucabanga ubani le strategist akhuluma ngaso phakela sorry uKing Bhaka la. Ngabe nawe ucabanga lo engimcabangayo mina. Angazi ake sihlaziye but ngizama ukuthini la ngizama ukuthi sibheke sibuke ukuthi empeleni iMarch and March ifike kanjani kwesinqumo sayo sokuthi ikhathe ubuhlobo bayo noNgizwe yangakhuluma nix ngoPhakela uMthakathi yangabunqamula ubuhlobo bayo noPhakela uMthakathi ukhumbule previously before yenza le statement namhlanje iMarch and March kwesinye statement esenzele previous esifike before lesi yakuveza lapho ukuthi izoqhubeka isebenza noPhakela uMthakathi nefoundation yakhe insizwa nobunsizwa development okusho ukuthi iMarch and March isenabo ubuhlobo nobani noPhakela uMthakathi kodwa ayisenabo ubuhlobo nobani noNgizwe. So ngandlela thile ungakwenza lokhu ukuthi uphakanyelwe umbuzo othi kungani iMarch and March iqhubeka nobuhlobo noNgizwe kodwa iqhubeka nobuhlobo noPhakela uMthakathi kodwa iqeda ubuhlobo noNgizwe. Does that mean uma ithi iMarch and March kukhona abantu abazama ukudestabilize iMarch and March labo bantu ngabe bebasebenzisa umchunu ukuthi ngaphakathi kwiMarch and March azama ukuyidestroy? Angisho lutho but kubukeka kanjalo mina esayidini lami ngazi kwelakho. Yayibona ake sihlaziye ke bafethu ukuthi niyibuka kanjani. Mina njengomfuka Mkhonza ngithi uma kuukuthi ngempela uNgizwe Mchunu le insolo lezi ezenziwa iMarch and March ngaye zikhona futhi ziyiqiniso. Hayi uMchunu impela uyobe uziqhathe kakhulu nabantu base South Africa futhi uyobe uzibonise njengomuntu oyixoke lilangempela ngoba uma kuukuthi le insolo ziyiqiniso kuyobe kuyosho ukuthi ebedayisa nangoPhakela uMthakathi uqobo lwakhe kuleya meeting ayise kupresident. Futhi okungenzeka ukuthi uPhakela uMthakathi kuningi akwaziyo okuwukuthi kungenzeka ukushareile futhi nani neMarch and March kodwa anqenayo ukuthi akusharele izwe ngokwenzeka kuleya meeting noma ngezinto ezenzeka between yena noNgizwe Mchunu. Niyayizwa leyo nto leyo. So angazi bafethu ukuthi niyibuka kanjani kodwa nakho kunye engifuna ukukuphawula. Uzokhumbula ukuthi before size sifike ku meeting leka president uPhakela uMthakathi uye wathola ukusekelwa ngokuthi aphiwe le moto ahamba ngayo le ibhalwe uPhakela uMthakathi njengamanje. Uyakhumbula ukuthi bayizothola le moto uPhakela uMthakathi ubani wayehamba phambili ekutheni uPhakela uMthakathi ayonikwa le moto? Kwakunguye uNgizwe Mchunu. Yebo asazi kwenzeka kanjani noma is that part of lento eshiwo iMarch and March yokuthi kunabo bosomabhizinisi abathile abazama ukudestabilize iMarch and March ngabe basho nalaba sazi sesiyayicabangela nje sesibuka nazo zonke izinto ukuthi kungenzeka yini ukuthi vele uma kuukuthi uNgizwe upart of lento asolwa ngayo yokuthi udestabilize iMarch and March ebefuna invele ukusebenzisa uPhakela uMthakathi ukuthi amdestroy kuze kudestroyeke neMarch and March asazi sesiyayicabangela nje ukuthi kwamoto le hamba ngayo uPhakela uMthakathi ngabe njoba ya introduce uNgizwe lapha kuye le moto ngaba kuhambisani nale insolo lezi ezivela kuMarch and March. Siyafisa ukuthi ngelinye ilanga kwangathi angazosivezela uPhakela ukuthi yini ngempela kufanele siyazi ngobuhlobo bakhe noNgizwe Mchunu. Engicabanga ukuthi siyakudinga kakhulu ngoba njengamanje sisele
esigangeni asazi ukuthi kwenzakalani. But ake uPhawule uthini umbono wakho after sengenze le video le nalama clips engiwafake la. uPhawule uthini wena ngesinqumo seMarch and March sokuqeda ubuhlobo bayo noNgizwe Mchunu? Uthini umbono wakhe? Ake uPhawule la ngizwe uvo lwakho. Mfoka Mkhonza lo, sihlangane kuma comments. Please if you haven't subscribe la, it's free of charge. Kanjalo follow na TikTok, ngiyabonga kakhulu.